Machethi. Yebo le nto eyibonayo. Yini ubonani? Ngibona umthetho ohleli lapha. Asithi ukusondela size usizithini. Ungalingi uzama ukuzibulala mfana. Lokho akukaze kube solution. Ningobani-ke nini? Futhi ngihlangana naphi nengikwenza ngempilo yami? Akubalulekile ukuthi uyoba. Akubalulekile nje kuphela ukuthi inkinga ibaleke kuwena, kumele ubhekane nazo ngqonde ngendoda. Wazinike wena ngeenkinga. Akwaba nazo inkinga. Buka ntwana, ukuthi inkinga zami ayibhaliwe ebusweni, lokho akuchazi ukuthi anginazo. Yena ungitringa boy, lungisa inkinga. Angidakeka lapho. Ozoyikhathaza ngenkinga abangahlangene nje nazo. Bafethu, ngizamile uhlanganisa sonke la. Ongekho la, ongekho ngoba engathanda ukusiza. Okay bafethu, ngoba sesiyazi ukuthi sininje ubonakale ngqo. Ela senze short sibuya naye. Starting you a legend boy. Bafethu, manje siyangena ngempela la ehlathini. Hayibo Thomba, wabuza ngathi sinayo ichoice, kwaphela kumele sibuyile nayo nini? Ngiyazi ukuthi sina choice, kodwa iyasabeka la. Ngcono kuzomunye phambili. Baba, awuyekela ukutetema. Hawu, siqhubekeni nendlela. Uzobe indoda enjani kanti wena? Okay-ke Pipi, ngoba wena utetema, indaba ungayi phambili siqhubeke nendlela. Bhekani kahle ngibamba kwalo, ngizodliwa yindaba. Bafethu, siyena uninja lo? Hayi, noma ngathiwani, uyena lo haya. Imani-ke bafethu. Laba ngisobatshena kanjani ukuthi nangu ninja la. Hayi, asambeni isihlenzo zakhe. Starting you a legend boy. Nifuna nini la? Futhi ngitshela uba ukuthi ngila. Asitshela ngomuntu, sizokulanda ukuze nilungise izinto noma wakho. Manje nibona ukuthi ngizowushintsha umqondo wami. Njengoba niza luhlweza nje kanje. Hayiba wena street kids ubeza bangohlwazi naliphara bo. Ninja mfethu. Hlisa umoya sigoduka. Umakho yakudinga. Ungangitshelike nje ngalo. Ngikhona ngingekho kuyayifanela nje kuyena. Hayi gaxa ngegaxa Nkosi impela. Hawu uyagowa shame. Siya understand ukuthi usatiniwe mfethu. Kodwa uma wakho lo sikhuluma ngaye la. Hamba ekhaya ulungise izinto naye mfethu. Yazini, ngoba nizazi nizothini la. Waye ningavele nambe nibuye seniyazi into enizoyisho. Faith, baningi abantu abafise ngaba bayilungisa izinto nabazali babo kusenesikhathi. Ungadlali ngaleli thuba. Buyela kini olungisa izinto noma wakho. Kodwa akazange athembeke ngimina. Waye ngimele ngikhathaze ngaye mina. Ingoba egcineni kosuku uma wakho mfethu. Munike ithuba akuchazile kahle yonke into. Mhlawumbe uzo understand umningi mase kuchazelile.
kanjani uye? Sawubona. Yebo. Kombe ngiyawazi mina. Yeah, ngiyakwazi. Wena ungazi mina? Ayi mhlambe mfethu ngifanisa nomunye umuntu. Ngoba mina angikwazi. Awu, kusayimini uSihle. Lo mfana waqhama ngoNosihle. Usuyakhumbula manje? We, uzongisanganela futhi. Hayi. Cha akukho njalo. Buka kunganjani uma ngase unginike ithuba uzuthi ufuna ukuthini and then emva lokho ke mase usuyahamba. Ngikunika 1 minute ukuthi usho ukuthi ufuna ukuthini. Wami mina kunezinto ezibalekile kumele ngizenze ekhaya. Abuka. I know ukuthi igama lakho uYonela Mamela and on Facebook you go by the name of Yoli M. Into lana uthathe inhliziyo yami. Manje bengafisa ukuthi ngithukaze kancane. Imake wo. Wazi information yami engaka wena. Uyangistalka wena. Hawu, buthe awunalanga lonke nje. So I don't want to waste your time. Ngicela check inbox wakho later and have a good day. Wow. Yini leqeda kwenzeka? Qhamuka phela umfana vele.